Nginibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngiphinde ngizohlangana nani siwumndeni sizodinga iy'nkinga ey'khona emakhaya ngoba wonke umuzi nomuzi uney'nkinga zasemakhaya. Omunye imizi zasemakhaya iney'nkinga zey'mali, eminye iney'nkinga zobuthakathi, enye iney'nkinga zabantu abagulayo. Kodwa-ke asikho lapho. Mfowethu ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV. Yebo, ngiyaphila impela ngibhalele kule show ngoba nginenkinga kunexazulule ngifuna ukuthi ningixazululele sona lapho umlaleli wena la ukhona lento ungibukele. Babukeli nixolele insizwa yakwethu la. Inamalimo. Ngiyathemba ukuthi nawe mawubukela ulalela usemontweni yakho uyiziphe nje isikhathi ngoba lokho ezokukhuluma ngicathi kubalekile. Mfowethu kwenze njani? Ya nginenkinga la ngikhulele ekhaya umsebenzi bosekhaya. Sikhule nje ngomsebenzi wasekhaya singazami ngaphandle besizama khona egcekeni. Ubaba enamabhizinisi enogandaganda enama-truck ehlabathi ama-blocks nazo ihlabathi sisebenza khona ekhaya lento le umsebenzi kowasekhaya. Uyamazi usikhinkile? Sikhinkile ya ngiyambona. Wasusho lento ayenzayo uwena usikhinkile. Angigoye sikhinkile. Bantu bengadideki phela mase ukhuluma ngehlabathi nama-blocks ibhizinisi likasikhinkile lelo ku-TikTok. Angigoye sikhinkile. Hayi mina ngwale emahlabathini mina angihlangani nosikhinkile impela. Bekungamancoko nje mfethu. Hey ngeke ngikhula ke ekhaya kukhona lawana lamabhizinisi hey. Ngakhula. Esethu baba ake siphume nyana sambe semntwini esiZulu ukuze sizokwazi ukunyusa umsebenzi wala ekhaya sithole ulento izinto zokuchela ukuze ibhizinisi libe clean. Sahamba naye ubaba saya emntwini esiZulu besifika emntwini esiZulu ubaba akafuna ukuthi ngene ngaphakathi khona la. Ungishiye eminyango uthi angilinde eminyango yena ozongena ngaphakathi. Hayi ngoba ngophela anginake lutho nami. Ngimiyeke ubaba ayangene ngaphakathi ngisale ngaphandle. Bebuya ubaba ubuye utshwamile ebusweni angazi ukuthi uphoxwe yini khona ngaphakathi. Hayi ubaba angithatha asambe sibuyele ekhaya. Ngiyambuza baba yini edalisa ukuthi siyozama into kanje ukuthi silungise umsebenzi wasekhaya ekwenza ukuthi mina ungangifaki ngaphakathi lento ngibone yonke into esiyithola. Athi baba hayi ngifike lento le emntwini wami wesiZulu lo ongisizayo egcwele. Hayi sibele nginganaki lutho. Sifike ekhaya asihlale phinde siqhubeke insuku. Phinde athi baba hayi asibuyele khona. Besibuyela khona futhi. Hayi ubaba akafuni ngene ngaphakathi. Hayi angene. Emveni ngalokho hey nami sihlala isikhashana ngingene ngaphakathi. Bengifika ngaphakathi uthini umuntu wesiZulu lo la ngaphakathi utshena ubaba ukuthi hayi ayisebenzi lento esizamayo liyanqaba idlozi. Sengiyazibuza ngingatshengisi nami ukuthi khonto engicoshayo. Ngiyazibuza ukuthi liyanqaba idlozi ngobani? Yini la edalisa kuze kufike ukuthi idlozi liyanqaba ngokuthi sizofuna into yokulento yokulina umsebenzi. Hayi aphinde athi ubaba asisuke sisuke nobaba asibuyele ekhaya. Ekhaya sihlale siqhubeke insuku. Ubaba sefika sekuyaba ubaba ufika nomuthi ukuthi okuzogcaba. Manje sikhona la ekhaya sabafana sibaningi kodwa manje lo muthi uqonde kumina uthi kumele kugcabe mina. Kumele agcabe mina. Ngiyasho ukuthi hayibo kanjani uqale kathi idlozi liyanqaba. Sekuyabo manje ubaba ufuna ukugcaba mina sikhona ekhaya sabafana sibaningi kodwa manje kumele kugcatshwe mina. Hayi ngibeke isizathu nami ukuthi ngikhona la kumele ngijike khona, angisuke nginyamalala egcekeni. Ngithatha kwamasentshana nami la ephaketheni ngihambe Mana unyamalala usugcabile noma ukagcabe? Nginyamalala ngakagcabe ngibalekela khona ukugcaba because ngizwe le yankulumo ethi idlozi liyanqaba kutshenwa yini ubaba ukuthi idlozi liyanqaba. Bengiphuma ngiyasho ukuthi yini ubaba afuna ukugcaba mina ngedwa emveni ukuthi ade ekhulume le nkulumo ade ekhuluma lapha enyangeni. Ngisuke same time ngiye komunye umama omthandazo wangasekhaya. Ngifika kuyena athi angithenga amakhandlela ngwathenga amakhandlela. Ngiyamtshela ngicela ukuzohlola.
athi uma bethi angihlolela athi hayi kunefele emnyama elimbe elibheke kuwena mfana wami, elimbe. Ngithi kwenze njani gogo? Athi hayi kube naye inyanga naye umama Mthandi akafuni ungitshena ukuthi ubaba wami ukuyena oyingozi oza nomngozi la kumina. Angitshene nje ukuthi mntanami udinga ukugezwa uklini ngoba kunefele emnyama elibheke kuwena. Hayi ngingabe nankinga ngibuze ukuthi ngayinto ekanjani ukuze ngikwazi ukusizakala. Aseyangitshena athi hayi lungisa u1 no2 no3 no4 bese yabuya. Ngithi ayikho inkinga ngibuyele ekhaya. Bengifika ekhaya ngihlale kancane bese ngishintshela komunye ubaba, kunomunye ubaba ohanjwa abafana basendaweni abadlala izinduku nalaba abadlala ibhola ngiye kuyena. Hayi bengifika kuyena lo baba haya avela afika ngitshena emehlweni athi hayi bhasobha ubaba wakho ukuze kuzonyuka umsebenzi lo ube ngaphezulu kwalo msebenzi oyikhona manje kufunakala igazi lakho njengoba konke lokho kade kuzama idlozi lakho kade linqabela idlozi lakho la komalume liyanqaba ukuthi enze lento le afuna ukuyenza kwena. Kodwa manje yena kuza ilizonyuka ibhizinisi lakhe asimame kuphindaphindeke lokho anakho kufunakala igazi lakho. So manje ngifuna ulento usizo nami because manje angazi ngizokwenza kanjani. Noma ngidinga usizo ngifuna ukuthwala nami. Ngifuna ukuthwala kodwa ekuthwaleni kwami angazi ibeka kanjani le ndlela. Ngifuna ukuyibeka ngale ndlela othi wena emlaleli hayi ukuthi like ngifuna ukuthwala ngabantu basekhaya. Ngifuna ukuthwala kodwa ngathi bekungikhomba khona ukuthwala because ngiyabuka because into engiyibuka kusho ukuthi lo msebenzi olapha ekhaya bekhamba ubaba uzohamba nawo lo msebenzi ngoba kusho ukuthi nawe uparent sengalo ngakho khona ukuthwala. Kodwa ngathi bengithwala nami ngathi ngathola yona leya ndoda le ngoba naye ngokubuka kwami isingibulele ngendlela eyenza ngakhona kuubaba wami impela kodwa indlela enza ngayo hayi angithanda ngamlaleli. Ufuna ukuthwala ngobaba wakho? Ngayo okuyena wayefuna ukuthwala ngami. I-revenge? Yebo. Okay. Kwakuphatha kabi ukuzwa ngabantu abahlolwayo ukuthi ubaba wakho ufuna ukuthwala ngawe? Ya kwangiphatha kabi ukuthi ngaqale ngangakholwa because ngangakulindele lokho ukuthi kungenziwa uyena umuntu oyigazi lami ngendlela asikhulise ngakhona indlela ade siyiyona ekhaya bengalindele ukuthi ngawuyena ongenza leyanto ngaleya ndlela. So ingakho ngathi ngakubuyisela kuyena hayi komunye wasekhaya ngenzela ukuthi kona umcebo wasekhaya ungabaleki kodwa ngingawunyusi ngomunye umuntu wangapha omunye umuntu ongahlangani nayo lento. Ngathi lento ngayibuyisa i-revenge ngaye ayizwe lento owayethi ufuna ukuyenza kumina. Okay. Abantu abathwala abanezathu eziningi nawe isizathu sakho ngeke ngikujaji. Yabo? Ukube lento ayikaze yenzeke empilweni yakho ukuthwala masubuka ngicathi ubaba wakho nawe uyasho ukuthi mhlawumbe uthwele i-right nempilo ayiphilayo nje uhappy ubaba wakho right mombuka nje usubuka isimo sakini ungasekho ebaleni ususibukela ngaphandle since usune-idea ukuthi kwenzakalani. Ya isimo si-right boyindoda. Isimo si-right boyindoda bozokwazi ukufihla ngokubuka kwami indlela enza ngayo ubaba akakuveza ukudinwa ekhaya njengoba ngisho ngithi kwakhona ukuthi ubefuna ukuthwala ngami ngaqale ngangakukholwa because akuyonto ebengayibukelela ngiyibona ukuthi ngenziwe uyena ngendlela ayiyona egcekeni. Ifuna ngokubuka kwami kusho kumele uqine idolo bofuna ukwenza leyanto kuyona hayi ngokubuka kwami hayi ayiyona into eyinkinga kodwa kumele uqale ucabange kahle ukuthi uyayenza yini lento. Usucabangile wena mfethu? Sengicabangile naneminyaka seyiqinile impela. Umama ukhona ekhaya? Ya ukhona umama ekhaya ukuthi kodwa azikapheleli angashaya zaphelela khona. Cha ngisho umama okuzalayo. Umama ongizalayo ya ukhona uma. Uyophatheka kanjani uma wakho mayeza uthi wena wathwala ngobaba wakho okumyeni wakhe? Umama uyazi ukuthi ubaba wayezama into kanje.
Kodwa akazi ukuthi wena usufuna ukuthwala nawe. Yebo yena ayakazi yena ukuthi sengifuna ukuthwala ngayo kodwa yena uyazi ukuthi ubaba sewangibulala ngalendlela awenza ngayo. Hey, mbukele emakhaya mina kunike engingakusho. Kodwa into engingayisho kumfowethu ukuthi ukuthwala akukho right. Ngalokho futhi ungizwise kahle angisho ukuthi ungayothwala. Yabo? Hayi angisho ukuthi ungayothwala. Ngathi mina kulonyaka abafuna ukuthwala abathwale. Abantu ababehlala nathi ngonyaka odlule bayazi ukuthi mina ukuthwala ngikufuni ngenyawo zombili. Kodwa futhi ngiyaka-understand ukuthi la emhlabeni angizile ukuzolawula abantu. Umuntu ofuna ukuthwala akathwale ngoba phela ukuthwala into ekhona. Namanje abantu bayakhona uyothwala namhlanje. Yabo? Mangaya enyangeni ethwalisayo ngizothola umuntu ethwala bemgwaza ngemkhonto. Hey futhi kade sibuka siphila la emhlabeni. So angeke ngikuvimbe nawe mfethu. Kodwa into engakutshela yona ukuthi uyazi ukuthi ukuthwala kubi. And ukuthwala kuyashintsha. Wena ungathwala ngobaba wakho. Kuhambe isikhathi sithi sithwalo sesifuna ingane yakho. Sithi sesifuna umngakho, sesifuna ubaba wakho. Mase sikhathele igazi lika baba wakho whatever. Ukuthwala encathi ukulanda idemon ongeke ulicontrol. Ngeke ucontrol isithwalo. Yebo kuyasho ukuthi isithwalo sakho kodwa sihambe sikuhlule nawe sikujikele. Or sibaleke izinqayivele obala or sikwenzisa izinto ezibhedayo. Ngoba waqala wathwala unembeza vele sengikubonile ukuthi awusenayo nami sengiyasaba nokuhlala eduze kwakho. Kodwa ukuthwala akusiyona into enhle mfethu. Lokho nje ngithi angikwazise, angisuchwepheshe, angithwele futhi angithwalisi. Kodwa sengihambile igodlo zezinyanga ezithwalisanayo. Sengibabonile abantu abathwele nokuthi basafarisha kanjani bengasitsheli. Mina ngiyakwazi ukubuka umuntu ade ngazi ukuthi izolo bedliwa yenye indoda avuke kusasa ayothenga iMercedes. Kodwa ngiyazi ukuthi isithwalo sakhe besithe akalale nenye indoda izolo. So ayikho indoda yenye ethanda nje ukuthi i-straight ingadliwa yenye indoda ibekezele kodwa ngesizathu thizeni ivuke kusasa iyothenga iMercedes. Usuke eyithoba lo muntu lo kodwa usizi lakhe lasebusuku laziwa uye. Ngoba mhlawumbe ubaba wakho uzomphendula ukuthi wahlala naye endlini. Uyombuka impilo yakho yonke ekamereni lakho ngabe emgodini la umgqibe khona. Uyokumela ni lokho mfowethu? Ya ngiyokumela njengoba ngishilo ngithi bofuna ukwenza lento ngathi ungaqala uhlale phansi ucabange. Ngicabangile phezulu kwesilonda ke asenza kumina. Wangibulala mina ukuba idlozi belingekho ngaba ngikho kulomhlaba. Okay. Usuyazi uzoyothwala laphi? Ngicela ungiphendela wewe. Usuyazi ukuthi uzoyothwala kuphi? Ya khona indaba esengiyitholile impela. Ngabe ngiyayibuza kodwa ngesithi sokuthi ngiyazi ukuthi abantu bazobe sebethi mbo beyifuna. Hayi angigcine kuwe mfethu. Babukele emakhaya mina angisenawo abaningi. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nibukele emakhaya TV, nikhulise ingane yenu eyikhulele phambi kwenu. Last year saqala sina 0 subscribers. Siko 60 manje ingenxa yenu. Konke nginakho kusemakhaya TV, ithemba lami emakhaya TV. Futhi ngiyathembisa ngiyohlezi nginilethele izitori zeqiniso. Ngiyathembisa. Cela ni join izibet uyisponsor sasemakhaya TV. Ningakukhohlwa lokho bafethu. Uma usebenzisa izibet usebenzise ipromo code ethi STE50 ngoba kuze uDecember uma ubheja ungabheje ngebonus. Ungabheje ngemali yokuyothengela ingane impahla. Kodwa izibet uma ubheja ubheje ngaye uwadlula wonke lamanye ama online betting akhona. Into engayisho nje ukuthi stay blessed. Niphathe kahle, nihloniphe umhlaba, nihloniphe abantu besifazane, nabesifazane behlonipha abesilisa, sithandaneni, sikhona sokwazi ukuthi singene ngonyaka ozayo kungekho oboshiwe, kungekho oshonile. Siyabonga.